Sanibonani babukeli, kusaseyilo iChampion leli into emuncekayo. Siyahlangana kuyo futhi Mafikeng, hayi heartbreak ngoba niyazi ukuthi inhliziyo zabantu zephukile, zibovu, zigazi. Khona abantu abephulwa, khona bephukile ngikhuluma nawe nje. Khona abasazophulwa. Ungavumi ukuba ulandelayo nawe. Nanamhlanje ke sibhalele ubafo lana ocelile ukuthi singamvezi. Uyasibekela ukuthi imama silakhe lona lamphula kanjani. Mangachithi isikhathi mangingene kulo udaba lwakhe nizwele. Sanibonani emafikhi. Ngisacela ungazivezi bafo. Ngephuka mfowethu. Hayi kancane. Okungihlukumeza kakhulu ukuthi sengiphulwe abantu abathathu bonke ngendlela efanayo. Kusho ukuthi khona inkosazana engangithandana nayo lana. Ngiyithanda kakhulu le nkosazana. Ingekho into ebengingayenzeli yona. Mayikhala nje bengimenzela ngaleso sikhathi afuna ngaso. Naye futhi wayenginikeza uthando. Wangishintshela nje masinenyaka ezisikhombisa sithandana. Ayi washintsha umuntu, wangiphendukela ke lapho. Ngazibuza ukuthi hawu yini kwenze njani? Ngaqala ngezwa ukuthi ubonakele nje nomunye umfana. Hawu. Ngambuza wathi ayikho leyo nto. Ngaphinde ngezwa futhi kuthi ubonakele nayena lo mfana. Umuntu wangitshela wazongibonisa nepicture wayemthathe yona. Ngambuza ngithi hayi bo baby, iyiqiniso yini lento engiyizwayo? Kuthiwa wena ubonakele futhi nalo mfana engayikubuze ngayo ukuthi kwenzakalani ngawe naye. Wathi ayikho leyo nto. Ngamthi bha isithombe. Wathula. Ngathi usaphika namanje. Wathi hayi yena ubezihambela nje naye akho nto eyenzakalayo phakathi kwabo. Kwaba siyaxabana ke lapho, saxabana into engasukumi phansi. Wahamba ngishiya kanjalo. Wathi mayifika endlini wangifonela wathi yebo kuyiqiniso uyathandana nalowa mfana abonakale naye, akasangifuni mina. Hawu, ngethuka ngacishe ngazichamela. Ngathi mangibheke andini ngithi khona iqompana lomchamela lithe cwensa ngenxa nje yokwethuka. Ngathi hayi butheni baby? Wathi hayi mina ngisakuzwa. Ngathi yini ngenzeni? Wathi awenza ngalutho but angisakuzwa. Ngamncenga-ke lapho ngifuna asho ukuthi yini ngani lesi engiyenze wrong vele. Wathi esuku wathi hayi-ke ingangiphathi kabi lento ngoba imina omphoqa ukuthi agcine eyikhiphile. Ngabuza ukuthi yini isho noma yini so that ngizokwazi ngikwazi ukulungisa. Wangitshela ukuthi hayi mina ngeke ngize ngikwazi, umlomo wakho uyanuka, angeke ngize ngikwazi tu. Dala nginyamezele, seside lesikhathi nginyamezele. Yini udla amasokisi yini mawuzeza kimi? Laphinde lathi qumpu iconsi lomchamo futhi. Ngithuswa lo mbuzo awubuza ngithi hayi bo baby yini manje lo ishoyo? Wathi hayi ngiphendule. Hayi uthe ufuna sikhulume ngayo lento ongafuni ukukhuluma, udla amasokisi yini mawuzeza kimi? Ngathula ngingazi ukuthi ngiphendule ngithini, wadrop ifoni. Ngamfonela futhi wayibamba wangingxaphela wathi ungaphinde ungifonele wena ngifuna ukubona, hlukana nami. Ngalokho nje ungifonele because ungixabanisa nendoda yami. Wadropha kanjalo. Ngathi ngiyazama ukufona seyiblockiwe inamba. Ngazama ukufona ngiyamngani wami wayibamba, uthe mayizwa ukuthi mina wadropha wayiblocka. Ngabona lapho ukuthi kushubile, ngavele ngamiyeka. Kwangathi mangicela emajitheni ukuthi Angitshele ukuthi ngenze njani, athi amajita, mngani wami, la angeke uyilungise le, usekweyise kakhulu lo mntwana, noma ngathiwa ziyalunga izinto ngeke uphinde, ngekaphinde akuhloniphe, myeka lo muntu. Ngathola omunye, saqhuba nje inyangana ezine, naye wangitshela ukuthi akasangifuni, wangitshela isizathu esisodwa. Hey, ngabona ukuthi kusho ukuthi kuyabheda. Ngathola owesithathu, naye wangitshela into eyodwa. Emva kwalo wesithathu ngaphelelwa umdla wokushela amantombazana. Kanye uma ngibona intombazana vane ngithuke kakhulu, ngithuswe yileya nto ukuthi ngizathi ngithi afika ngitshele ngalento. Kumanje angisasondeli emntwini wesimame, sengaziphilela ngayo nje ishampompo, sengiziqinyela nje ibhodlela ukuzenelisa. Manje ngicela ukuthi nike ningicebise ukuthi ngiyilwa kanjani lempi, ngoba phela indoda yalutho ngaphandle komuntu wesimame. Ngiyabonga. Hayi babukeli, ngiyazwela le ndoda yahlikizwa. Kanti ke nizame ukuthi nike niyibonise ukuthi ingalwa kanjani lolu daba lwayo. Ngiyabonga.